Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi ozobuya masinyane uzolanda ibandla elingcwele engakafiki ukulanda ibandla elingcwele uJesu sisamlindele kuyafika ukufa selokhu ngaqala ukusebenzela umbuso kaNkuluNkulu baningi asebadlula emhlabeni sengilokhu ngiqalile ngo2010 ngikhuluma lo myalezo okudela konke sihlambulule singcwelise siphume kuma systems alelizwe baningi abayizwile imessage yokudela konke ukuthi abayihlambulula abazalwane abaningi sebedlulile emhlabeni abayizwile le message bathalalisa kwabanzima kuba ukuthi bayihlukanise nezindlela zezwe zabezizwe ngoba benethemba lokuthi bazophila kusekhona ukuphila emhlabeni kanti uNkulunkulu benzele umusa ukuthi bezwe lo myalezo ukuze bazingcwelise bathole ithuba lokubuyisana noNkulunkulu ngoba baqalile kahle kodwa endleleni balahla ukukholwa balahla ubungcwele kanti sekuyisikhathi sekuyizinsuku zabo zokugcina badlule emhlabeni abantu ozwile ukuthi badlulile endunesiqiniseko sokuthi bayizwile imessage so ke ngale message uNkulunkulu ubuyisela abazalwane kwiposition yobungcwele ngoba uNkulunkulu ufuna abantu babengcwele njengalokhu naye engcwele so indlela zalelizwe imfundiso zalelizwe ukuphila kwalelizwe ama moral standards alelizwe asingcolisile ipattern yalelizwe singcolisile yasenza uNkulunkulu samkhohlwa samshiya sanaka izinto zenyama abaningi balimele besindisiwe ngoba bebefuna impumelelo yalelizwe in the process umoya ingcwele bamdabukisa wagcina ethuthile umoya ingcwele basala bengabantu phaqa sebengasenaye umoya ingcwele and nguye kuphela osihlulela ngesono uma sonile singenzanga kahle umoya ingcwele asihlulele asikhumbuza asitshela ukuthi sonile ukuba siphenduke sihlambulule uyena okwazi ukubona amachashaza namabala kithi akhulume nomoya wethu manje ngenxa yobubhizi kulelizwe siyagcina umoya ingcwele esisuka kithi wathutha wahamba so kodwa kwasala ukuthi lo umzalwane osindisiwe sesihamba nje ngokuhlakanipha kwethu that is why emabandleni amaningi sekungenelele izinto zalelizwe kungenelele kakhulu kuqhuqhuzela ukuthi abantu abafunde basebenze babe namabhizinisi babe nemizabo bathenga imoto kungenelele kakhulu ukuthi kucelebratewe into yokucelebrate iphezulu kucelebratewa oma anniversary kucelebratewa oma happy birthdays kucelebratewa even ukuthi isonto laqala nini ministry yaqala nini kuya celebrate anniversary ye ministry kuya celebrate nje bazalwane uma ubuka uqhathanisa indlela okukhonzwa ngayo kulezi insuku ubuka indlela izwe lenza ngayo awusekho mehluko then into eyenziwa yithi sisindisiwe into efanayo neyenziwa abantu abangakholwa abangenawo umoya ingcwele awasekho amandla kamoya ingcwele ebandleni amandla kaNkuluNkulu awasekho instead khona ifake amandla abantu abazenzela wona ngamandla abo nemkhuba yokukhendla kanye nokuhlakanipha kwalelizwe kwemfundo yabona into esina ability yokuyenza njengaba izizwe nabo futhi bayakwazi ukwenza so ke indaba ilahleke kuphi ilahleke ekuthenini bazalwane asinaki uNkulunkulu ekhuluma esisiza esibuyisa baningi abafile abadesire sebeyizwile le message bangayinaka
ngoba beyitshela ukuthi isikhathi sisekhona. So ke sishumela uJesu bazalwane ozobuya azohlutha ibandla, but engakafiki siyakhuthaza, siyagqugquzela, siyakhumbuzana ukuthi ukufa kukhona. Mawuzwa le message ungayithalalisi, ngoba kungenzeka ukuthi wena uyitshela ukuthi uzohlwitha, khona futhi ohlwithwe nawe unasiqenzana uzohamba yini. So ke asikhuluma ukuthi uJesu uyabuya kuphela uzohlutha ibandla, but nangokufa ukufa kukhona. Kungcono kufika ukufa uready. So ke bazalwane siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalezi imvuselelo zalezi nkonzo esirekhodayo la. And siyakhulela ukuthi uNkulunkulu asize abantu abaningi egameni lenkosi yethu uJesu. Kunombuzo bazalwane engicela ukuthi siwubuke siwuphendule ngezwi. Umbuzo othi kungani uNkulunkulu engaqedanga ngoSathane? Kungani uNkulunkulu emiyekelele asihluphe, asilinge, asibulale ngalendlela okwenzeka ngayo? Kunalo mbuzo bazalwane. Ngifisa ukusho ukuthi ke ngizophendula kodwa ngeke ngiphendule ngempendulo zonke, ngizobeka nje ukumbalwa ukuthi kungani uNkulunkulu amiyekelele uSathane engaqedanga ngaye. Ngifisa ukuthi ngingakaphenduli ngisho ukuthi uJesu uyisiqalo nesiphetho, ukuqala nokugcina, ungu-alpha ungu-omega. Uyena oqalile eqaleni and kuzogcina ekugcineni. Sizoyifunda enye incwadi futhi efakazela lokho. uJesu uzobusa. Mawufunda incwadi yabaseFilipi chapter 2 qala lapha uqala verse 1 nje uqhubeke nayo, uzothola uma uqhubeka ufunda la kuthiwa khona zonke izilimi zizovuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Onke amadolo abasezulwini nasemhlabeni, abasemhlabeni, abangaphansi komhlaba azoguqa avuma ukuthi uJesu indebe zabo noma imilomo yabo ivuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. So ke uJesu Kristu uyinkosi, uyabusa. Uyena ofuneka sikholwe nguye, sidele konke okwezwe. Maye inkosi sikhuza sikhuzeke sibuye bazalwane. Khona abantu abazoyizwa le message bayizwe kodwa abazoyizwa beminyene. And uNkulunkulu befuna ukuzophilisa impilo zethu. Spiritually we are broken. Silimele. Yabona? Silimele mentally, silimele emotionally. Silinyazwe yini isystem yalelizwe, indlela zabezizwe. Bengafanele bazalwane thina ukuzisifice lezo zinto. And ama families amaningi are broken. And abazalwane bashada kahle besindisiwe, bemsaba uNkulunkulu. But ngenxa yobubhizi neminako yalelizwe, ngenxa ukuthi abantu sebefundile, bayasebenza, abanye basafunda, abanye bayazi upgrade, baqhubezela phambili izifundo zabo, bathole amaqhuzu angcono, bagcina belimala abazalwane. Bona umfazi akasenaso isikhathi nendoda ngokwezwi kaNkulunkulu ukuthi kufuneka ayiphathe kanjani ekhaya endodeni yakhe, nendoda isenaso isikhathi nomfazi wakhe ukuthi kufuneka imphathe kanjani umfazi. Abantwana banaso isikhathi kufuneka bayiphathe kanjani kubazali, nabazali banaso isikhathi kufuneka bayiphathe kanjani kubantwana. Then ama families aba broken. So ke baqhubeka abantu benza izono noma sekunjalo. So ke abanye baze baqhubeka baqala phansi bashada, and ngokweBhayibheli uyaphinga mawushada lo muntu ohlukene naye, odivorce naye esaphila. Then kwagcina kulokho kumukeleka kwenziwa kwangazathi ayinto engenacala engenasono. Bayenza abazalwane ngoba into eyenziwa bezizwe kule system, abazalwane ababhizi kuyo leyo system. And isikhathi sesystem yombuso wasezulwini abanaso isikhathi sokufunda izwi likaNkulunkulu, bafundise izwi likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufunani. Mawuzwa lo myalezo ngiyacela ukuthi uyithobe, ukunikeza isikhathi ukumise zonke izinto, impilo yakho lena kuhlanjululwa ibandla manje libuyiselwa kwiposition yobungcwele, ukuze mofico sokulokufa noma uJesu elanda ibandla ezolihlwitha akufice uready.
kuyakumsiza ngani umuntu kuba azuze izwe lonke yena uqobo alimale noma alahlekelwe ukuphila kwakhe na? uLuke chapter 9 ngithi verse 26 obuza lo mbuzo no 25. So ke bazalwane siyacela egameni lenkosi ethu Jesu sengiyaphendula kumbuzo othi kungani uNkulunkulu emdedela uSathane njengoba sihlukumezeka kangaka nje. Number 1, angizukusho konke. uNkulunkulu uSathane umdedele ngalesi sizathu. uSathane kuyo yonke indalo, icreation kaNkulunkulu, uvukele uNkulunkulu, wafuna ukuba mkhulu ngaphezulu kaNkulunkulu, wafuna ukuketula uNkulunkulu ebukhosini bakhe, embusweni wakhe. And uSathane uzibonile ukuthi udalwe waba ingelosi ephiwe iwisdom, ukuhlakanipha. Then wafuna ukuprove, wakhohlwa ukuthi udalwe uNkulunkulu, wafuna ukuyiprove ukuze abantu nemvelo nendalo yonke ilandele yena. Kube uyena uNkulunkulu ongazathi uyena odalile oyidalile. So ke ngalokho ukuhlakanipha kuphiwe uNkulunkulu, edalwe kanjalo. uNkulunkulu wathi mangabe esemchitha uSathane ezulwini ngenxa yokuyiphakamisa kwakhe, uNkulunkulu angamphuca lokhu ukuhlakanipha. Manje uSathane ufuna ukuyiprove a point ukuthi uhlakaniphile. So ke uma ngabenza njalo, uma uNkulunkulu kuukuthi uvele wavelwa wamqeda waqeda ngaye, right, bebezobona kanjani abantu abadaliwe nengilosi ezidaliwe ezidalwe uNkulunkulu ezagcina ziluthwa uSathane, zithakathwa, zikhohliswa, zidukiswa uSathane, zamkholwa, zamlandela, nazo zahlubuka uNkulunkulu. Then bese kuba khona ezingcwele engahlubukanga uNkulunkulu, ngoba kuningi uSathane athi maye kwenze ukukhuluma kwenzeke ukuprove ukuthi ngampela na uhlakaniphile, unamandla. And manje use opponent, uSathane ucompete direct noNkulunkulu. uNkulunkulu akacompete noSathane, but uSathane ucompete direct noNkulunkulu. He's trying to prove a point ukuthi now he can do things zenzeke. So manje uNkulunkulu ehlakanipheni kwakhe umyekile wangamchitha. And abantu bathe masebelethwe emhlabeni, sebephila, sebekhona, sebengenwe isono, bengenwe isihlava so corruption kaSathane, irebellion kaSathane. So that is why uNkulunkulu akavela aqede ngabo. Khona ivesi laphana elithi encwadini kweOld Testament ukuthi uNkulunkulu uyabayeka nababi baphila isikhathi eside, and abalungileyo banombuzo ukuthi kungani abantu abalungileyo ababi baphila isikhathi eside kodwa abalungileyo basheshe bathathwe emhlabeni. So uNkulunkulu uyabayeka abantu ababi, yabona, abazazi ukuthi bahlakaniphile, yabona, njengoba sikhuluma ngendaba ayifundiswa nje ukuthi ziyiproduct kaSathane. The educated, the schooled, the literate people, abantu abafundile, the professionals, the academics. So ke bayiproduct kaSathane, but uNkulunkulu akabachithile, because uNkulunkulu ubayekile nokuhlakanipha kwabo so that bezozibusa baziphathe ngokuhlakanipha kwabo. Yilento ke silimazile nathi bazalwane, ngoba iBhayibheli isikhuzile lathi singabi namhawu ngempumelelo yababe, kodwa thina instead ukuthi sithathe icommand yeBhayibheli sali deny iBhayibheli. So ke saba disobedient, sangalalela lokho iBhayibheli lesikhuza kukho, sina sakwenza, safuna impumelelo yababi. Ababi ababuswa abaphumelela ngendlela kaLucifer, isystem yalelizwe, academically, professionally, scientifically, yabona. So, salandela ukuhlakanipha kwezincitha buchopho zalelizwe zomhlaba, ama-philosophers, abantu abathanda uku-explore izinto ezintsha, abantu abathanda ukucubungula, bathole ukuhlakanipha okusha, bathole new discoveries, ama-discovery amasha, badiscover izinto ezintsha ezingaziwa, bese beyazi-inventa, bazifake, bazilethe kubantu, bafundise lezo zinto. uNkulunkulu badedele kulokho kuhlakanipha kwabo. Kodwa 1 Corinthians chapter 1 from verse 18 uverse 19 and 20 lithi uNkulunkulu uthembisile ukuthi he will frustrate the intelligence of the intelligent.
ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo, their intelligence, God will frustrate it. NgesiZulu uNkulunkulu uyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo. Wisdom of the wise. Mawuqhubeka ufunda ngesingisi laphana verse 21-22 lithi, where is the philosopher of this age? Ziphi izazi zalesi sikhathi? Ihlakaniphi. Where is the wisdom of the wise? Where the wisdom of the scholars? Abafundile. Yabona? Alizwakala kahle ngesizulu lapho kodwa alizwakala kahle ngesingisi. So manje bazalwane uNkulunkulu umyekele uLucifer. Ngani na? Why emyekele? Ukuze aqhubeke nokuhlakanipha kwakhe, then uNkulunkulu uyothatha over la uNkulunkulu esebazwela abantu khona, ngoba impilo zabo sezi broken beyond repairs. La sekuthiwa khona seku impossible ngoba uSathane is a destroyer of people's lives. Ungumbhubhiso wempilo zabantu, uyazilimaza impilo yomuntu iphele ephila umuntu ephefumula, umbothi lomuntu iphelile impilo yakhe ifile, kuze kusho ngisho abantu ukuthi hey ubani uphelile ubani ufehamba. Yabona ziningi indlela akaba destroyer ngazo. Udestroyer kwasana uSathane. Abahlakaniphile, abafundile, abangafundile, abanemali, abacebile, abangenalutho aba destroyer. Ngazo lezi zinto abayifundayo dibasistroya ngazo lezi zinto bona abathi baxwayisana ngazo ukuthi ningakwenza ukuthi ngoba kubi, then baphinda abantu uSathane bezise zona lezo zinto obekuvela ngazathi ubakhuza kuzona. So ke lokhu kuhlakanipha konke God will frustrate it. So ke manje uNkulunkulu umyekeleke ngoba ufuna ukuyiprove uSathane ukuthi uhlakaniphile, then ke uNkulunkulu uyaqhela. Ngizocela ukwenza isibonelo ngento esiyaziyo abaningi bethu ngokwestandard salelizwe, ngokuhlakanipha kwalelizwe, ngokwesystem yalelizwe siyakwazi. So ngizocela ukwenza isibonelo noma umzekelo, parable, ngento abaningi abayazi abazoyiqonda. Then nasi isibonelo lesi ngisho ukuthi uNkulunkulu wayi uLucifer nomSathane amyekele angamchithi. Ngizozisho mhlawumbe ezinye zathembile after that. Nangu teacher esikoleni we-mathematics, uqeqeshiwe ukufundele lokhu uyayazi and u-approve une-certificate, u-qualified. Then bese qhamuka ingane ezaziyo ukuthi ihlakanipile but izela esikoleni izofundiswa but ihlakanipile nomqondo fast osheshayo. Then uthisha ufundisa isibalo laphana ebhodini and uthi akusolve inkinga ethile kulesi sibalo, kuphunywe nempendulo ezansi, abanye bathi ukusolve x. Then alethe lesi sibalo uthisha, then bese kusukuma lo mfundi okufuna ngabe uhlala phansi uyafunda uyathoba afundiswe umuntu oqualified. Then abese sukuma afune ukuhlekisa, athela uthisha ngehlazo, ahlekise ngothisha, ayivezena eyisazi aze kangcono. Yabona akhulume bese efuna ukuyiprove ukuthi wena thisha mina ngasiprove ngasolve kangcono leso sibalo kunawe. Akusho lokho phambi kweclass, zihleke ingane eziningi. Uma ngabe uthisha ehlakaniphile kuzofanele ukuthi amdedela asisolve, and uthisha wazi kahle lesi sibalo sijulile wakufundela usifundele uyazi ufundisiwe ngazo si-trick, but lo hleli phansi ucabanga ukuthi ngokuhlakanipha kwakhe angakwazi ukusolve, but umuntu osaziyo lo thisha. So uthisha mayihlaniphile kufanele amdedela amnikeze ithuba asisolve asisebenze lesi sibalo, then kuze kufike lapho kucaca khona ukuthi siyamehlula ingcanca avuma ukuthi sengihlulekile. Nalaba kade besayida nomfundi lo hlekisa ngothisha, then babone nabo ukuthi no simoshelwe isikhathi lana siyamhlula lo muntu, then ke lo thisha besethatha over. But uthisha ongahlakaniphile, that is not wise, uzovele number 1 amkhiphile ngaphandle eklasini, yabona amxosha. Then labafundi laba bazohamba nomqondo ukuthi lo mfundi kusho ukuthi ubeqinisile ukuthi angamhlolela uthisha, nangu lo thisha usevele waba offended, yabona walimala, yabona waba offended, wamxosha lo mfundi. Then angeke ibe khona iproof yokuthi lo kade kusho ku wrong unamanga, yabona ayikho iproof yalokho. Secondly,
uma lo thisha emshaya yabona then still futhi nakhona futhi akuprove a point ukuthi lo mfundi uqinisile noma unamanga. So ke the only way ukuthi approve ukuthi lo mfundi unamanga, he cannot solve uX noma I-problem yalesi sibalo. It is only the teacher who is qualified ongasolve lento. Njobe mile laphana uyena uzofundisa and uzo unpacker ama tricks alesi sibalo. So ke mayihlakaniphile uthisha uzomnyeka, yabona. So ke noNkulunkulu uyamnyeka uLucifer njengamanje uSathane ngoba ufuna ukubusa abantu nje bebabusa nje emhlabeni. But njengamanje siyabona bazalwane, awubuki ukuthi umhlaba unjani. Awubuki nje ukuthi umhlaba unjani. Awubuki ububi, awubuki ubugebengu, ubuhlungu, izifo, ukugula, ukubulalana, ukuhlukana emndenini, kuma families, ukuzondana, ukuntshontshellana, ukufelana umona, ukufa, indlela okufiwa ngayo, ingozi, sebefundela abantu behlakaniphile, then kuningi bazalwane okwenzakalayo. Njengamanje sekucacele noma ubani ukuthi ukuhlakanipha kaSathane ukubusa kwakhe kuyafeyila. Then but ngenxa ye pride lo mfundi noma esehlulekile sebebona nabanye abafundi no uyahluleka umuntu ukusolve isibalo. Ngeke ahlale phansi ethi hayi thisha ngiyasurrender sengihlulekile so bengirong. Ngeke. Kufanele kube uthisha ohlakaniphile futhi uzosukuma athi ke bafundi eklasini niyabo isikhathi sihamba siyachitheka. Ama-exam ayenza ngoDisemba. Uma singasifundi lesi sibalo sophuma ku-exam. Senze njani? Siyamyekela lona. Bazosho bona abantu ukuthi no, sifuna ukuphasa thina, sifuna ukwazi lesi sibalo yabona. Then bese thatha over kuthisha. Then bese thi mfundi, lo mfundi lo kade ihlekisa ngothisha ezenza ukuthi uhlakaniphile, hlala phansi lapha. Uzohlala phansi lapha athobe. Ngoba useyizamile imizamo yakhe, ngeke aphinda zame ukumelana nalo thisha. Kanti ukuba akamdedelanga ubezilokho eqhosha njalo futhi ekhuluma nabantu futhi nabantu akade bengeke ehlekisa ngothisha la eklasini, then uma sebeza ukuthi lo mfundi ukhishelwana ngaphandle njalo mangena lo thisha uyaphuma, then baningi abazogcina bezwalana naye nani ngoba yikho iproof, yabona. But uma emyeka azama azahluleke caca ukuthi uhlulekile, then iyothi mayisikhulumeka indaba bese kubonakala ukuthi ke he was wrong mabe ridicule uthisha elokhuza emmokarisha emhlambalaza. He was wrong. So abaningi bazosayida nothisha and ukuthi wenza ubuhlakani ukuthi amnikeze ithuba approve lokho athi uyakwazi, then kwacaca ukuthi uhlulekile, then uthisha wathatha over wafundisa isibalo, emva lokho wasolve X, uthisha wasolve inkinga, then abafundi sebeyazi ukuthi lesi sibalo sitrick kanjena, then emva lokho sisolve kanjena, then sebe ready ukuthi mabhalwe exam baphase. So ke uhlaniphile ke lo thisha. uNkulunkulu wenze njalo ke bazalwane, umyekela uLucifer. Kodwa nje manje umzalwane ohlakaniphile nomuntu nje wemvelo ongasindisiwe ohlakaniphile obuka izinto ahlola izinto uyabona ukuthi uSathane nokubusa kwakhe kuphelile. Lento yemfundo bazalwane ibalimazile abantu. Yebo ethola imali kodwa akukho ukuthula, ayikho ijoy, abukho ubumnandi bazalwane. And indlela abathi bajabula ngayo abantu sebefundile sebesebenza, then indlela yotshwala, utshwala istakamizwa, indlela ama drugs, indlela yocansi, kuningi okwenzakalayo sebenza ucansi, abantu bangenwa izifo, bayakhulelwa, bahushula izisu, balahlwa nembeza, balinyalelwe zibeletho, bafelwe izingane masebeyidinga basayitholi. Maningi ama consequences avelayo egameni ukuthi abantu bafundile sebeyajabulisa sebenemali yabo. So ke sekucacile manje ukuthi abantu bahlulekile ukuyibusa nokuyiphatha belutho uSathane ngomqondo wabo okuhlanipha kwaleliso. Isibonelo sokuqala leso, impendulo yokuqala le uthi uNkulunkulu wayi amdedela uLucifer. Then uNkulunkulu uyazi ukuthi uzohluleka. Umuntu udala uNkulunkulu wazi ukuthi umuntu kumele enze njani ngaye, amphathe kanjani ukuze umuntu abe right. Manje abantu bamshila uNkulunkulu basada noSathane njengalezi ngane eklasini eyisathe nale mfundo odelela uthisha. But ekugcineni uthisha uyayibonisa ukuthi yena uthisha uqualified, and izingane ngeke iphinde zimdelele uthisha, futhi ngeke iphinde iside noma imuphi umfundi oyozama ukumelana nothisha. Sebeyokwazi ukuthi kubalekile ukuba qualified.
So-ke abantu bayokwazi ekugcineni ukuthi uJesu nguye eqaleni nguye ekugcineni uNkulunkulu konke kwavela ngayo uyena wazi ukuthi how to govern the universe, how to manage the creation. uNkulunkulu uJesu Kristu owaziyo ngalezi zinto, hayi Lucifer uSathane, naye udaliwe uSathane, and ingelosi ezahlubuka naye ezahlubuka kunye naye uSathane ezoyisola. But lezi eselezulwini ziyoshaya ihlombe. Ingakho kwenye iOdo ngifundisile ngendaba yendumiso, sobe sidumise ezulwini. Yindaba sidumisa ngoba uNkulunkulu wethu unqobile. Akhona amavesi asho njalo lapha encwadini esambulo ukuthi uNkulunkulu unqobile, uthathile amandla akho wabusa, and izizwe zazinolaka. Manje sekufika olwakhulaka, sekufika akho into ukuthela. Siyeze isikhathi sokuacta kaNkulunkulu bazalwane. Usamyekele njengamanje Lucifer, and in the process abantu abaningi bayalimala. And bashonelwa ilanga, bachithekelwa isikhathi ngoba abaningi sebefile bayesihogweni ngoba basuke bayeka uNkulunkulu basayida nani nomqondo kaLucifer. Manje bazalwane, uNkulunkulu uyasisiza ukuthi asibuyeni bazalwane, ithuba lokuphenduka lisekhona. Asivuleke amehlo bazalwane. Ayisizi lento yokufunda nokusebenza, lento ye-professionalism, lento ye-academic. Ayisizi bazalwane, ihlulekile dismally. Balimele abantu. Mhlambe nawe uzothola lo myalezo nje uyazi ukuthi ulimele kanjani. Uyi-victim. Yabona? Yes, kubantu vele ufundile, uhamba ngemonto enhle, usebenza kahle nani. Khona abantu abangama single parents. Hayi ngoba bethanda. Izimo ziyashisa. And le mali isikhona, ufundile umzalwane usindisiwe, and ufuna ukuphila ubungcwele. Nje kunzima, you are lonely. Uphila kwi-lonely life. Isolated life nje. Akahambi kahle, vuma ukuthi akahambi kahle. So ufundile manje una yonke into, uyakhola usindisiwe, but khona into eshodayo kuwe. Akukho ukuthula. Ayikho joy. So ke ihlule uyenzile yonke into ukuthi uyenziwe lana ephethiness emhlabeni, but ayinikezanga ijoy efunayo. Khona into esilele phakathi emoyeni wakhe ekujuleni kwakho. And unomzwangedwa. Abanye bagcina sebeke ukukholwa, sebefuna manje badle sona ukuthi bayijabulise ngendlela yezo. Ajabule umuntu lapha ayeke ukukholwa, still akukho ukuthula ngoba uyazazi ukuthi umzalwane and lempilo iphilayo kufanele. Bayajola abanye bakipitile, abanye benza ucazi ngaphandle komshado ngoba befuna ingane. Still akukho ukuthula. Uthi uJesu yokusikhulula sibe ngabakhuleke impela. So ke impendulo yokuqala ileyo. Eyesibili bazalwane, why uNkulunkulu amyekelele uSathane angaqedanga ngaye? uSathane aqhubeka sihlukumeze. uNkulunkulu udala abantu ukuthi babe ne freedom to choose. Then abantu babe nenkululeko yokuyikhethela. So uNkulunkulu umyekelele lokho uSathane kuze abantu bakhethe. Then bakhethe phakathi kwakho uSathane oqhoshela uNkulunkulu omelene olwa noNkulunkulu olwa noSathane, uSathane olwa noNkulunkulu. So uSathane ufuna ukuprove a point ukuthi yena he can do better. So uNkulunkulu umyekelele. Nabantu bayekelele ukuthi bayikhethele. Ngapha sishumela uJesu ophilisayo, uJesu osindisayo, sithola ukuphila okuphakathi. Funeka abantu baphenduke bakholwe inkosi uJesu ngokukholwa. And mabe mkholwa uJesu ukuthi bamkholwa ngempela enhlizweni yakhe, yonke into uJesu ayifundisile, yonke uJesu into ayishilo, bazobonakala ukuthi badela izinto zikaSathane ezalelizwe ezumqondo kaLucifer uSathane. So kufuneka badele yonke into, they must give up everything to prove the point ukuthi Sathane yakhe into iyahluleka. Thina sikholwa inkosi uJesu and siyamkholwa uJesu, siyayikholwa nezethembiso zakhe ziqinile kunezintaba, zimile zinguyebo zinguamen. Then bakuprove lokho ukuthi badele lokwalelizwe, bayikhethele bona bangacindezeleki. 2, uSathane uyabaliswa bonke abakholwa inkosi uJesu. uNkulunkulu uye umyekele uSathane, impendulo esithathu leyo. uNkulunkulu umyekele uSathane ngalesi sizathu sokuthi ukuze abazalwane balwe, bathatha amazwi kaJesu njengoba njalo bawenze, then uSathane anqotshwe, so that uNkulunkulu ngalokho uzobe prove ukuthi awakha amazwi ayawahlula kaSathane. Uyabona uma uthatha amazwi kaNkulunkulu njengoba njalo uphila ngawo, uyanqoba, awunqotshwa uSathane. But awukwazi ukunqoba uthatha amazwi kaNkulunkulu plus namazwi alelizwe kaSathane afundiswa uSathane. Then uba ngonqotshiwe lapho. Unqoba kuphela uma uzophila ngamazwi kaJesu odwa. Then unqobe uthi uJesu mafunda isambulo chapter 3 ngithi from verse 19 uthi njengalokhu nami nganqoba, then ngahlala kwesomnene sikaBaba. Onqobayo nami ngiyakumenza ukuthi ahlale nami ehlalweni sami sobukhosi kwesomnene sami.
So ke uNkulunkulu udedelele lento ukuthi kwazeke ukuthi abakholwa nguNkulunkulu ophila abakholwa inkosi uJesu abalandeli bakaJesu uma befundiswa uJesu yedwa bayanqoba kube neproof engilozini ezezulwini nengilosi zobumnyama ezahlubuka kanye noSathane kube neproof kuyena uSathane uqobo kube neproof kubantu kube neproof emvelweni yonke endalweni yonke ukuthi uNkulunkulu izwi lakhe liyiqiniso linamandla liyama kuze kube phakade then liyahlula onke amanye amazwi yonke enye imfundo zonke ezinye ifundiso uJesu ngokuhlanipha kaNkulunkulu uyahlula konke ukuhlanipha kwalelizwe okuvela ngoSathane. So ke abazalwane ibona bazodemonstrator ukuthi uNkulunkulu uyanqoba ngokuhlanipha kwakhe kunguJesu Kristu kulabo abakholwa inkosi uJesu befundisa imfundiso kaJesu. So uNkulunkulu umdedeleke uSathane ukuthi aqhubeke. Then noma emdedele kunjalo uNkulunkulu uthembisa ukuthi unesiqiniseko sokuthi ubeka amazwi akhe lana abawathatha abazonqoba unesiqiniseko salokho and onqobayo uNkulunkulu uzomonarisha ngokuthi amreward amqhelisa imqhele yokumonga yokumonarisha ukuthi wenze kahle wamele iqinise emhlabeni to prove ukuthi uSathane is a liar. Yabona okwakhe kwehlulekile ku corrupt ukubona mangabe umuntu akade esindisiwe adle isono ahlale esonweni aphile esonweni kuthiwa umfundisi uyashumela ugcotshiwe uphilisa abantu athandaza bize igama lika Jesu athatha imic ahlabelele ekhala abantu yabo nje ubegcotshiwe lo muntu kodwa usengenwe umoya kaSathane ubhizi uyajola ulala nabantu besifazane la enkonzweni nangaphandle wherever lapha kwaziwa nje ukuthi uyajola omunye usengena utshwala uyaphuza kodwa igift anayo ayisukile kuye makwamnikeza ipulpit negift yakhe enuka utshwala phu wena uma ungena lapho ehlabelela uma ungena lapho eshumela uma ungena lapho ethandazela abantu kwenzeke imangaliso ephuzile edake wena ukutshwala phu ongazi olapho ehlela lapho emuva engena lapho enza lezo zinto yabona angayitshetha umzalwa ngempela manje sesondela iduzana yilo umuntu unuka utshwala phu. uNkulunkulu akamphuci isipho umuntu amphezona noLucifer akaphucwanga izipho ayiphiwe zona uNkulunkulu esewuLucifer engaboni engakahlubuki. So nabantu abaphucwa kodwa okukaNkulunkulu kuzoma kuze kube phakade. The things of God shall prevail. Egcineni kwakho konke ke bazalwane egcineni nje kwakho konke yabona sesiqhelisiwe imqhele sesinqobile njengoba noJesu ethi unqobile samfuza then sesiqhelisiwe imqhele siyobusa ingona phakade. Ngifisa ukusho ke bazalwane ukuthi uSathane obesebanjwa ke ngicela ukulifunda ivesi lapho uSathane azobanjwa khona kuqedwe ngaye yabona then uSathane uzovalelwa makufika inkosi uJesu izobusa for 1000 years uzovalelwa ejele la kwaLasha for 1000 years emva lokho bese yadedelwa isikhashana then bese ephinda futhi edukisa izizwe zomhlaba then ayidukise ngendlela kade eyidukisa before 1000 years bese ayidukisa njengamanje 1000 years akwafiki uJesu akabuye kwesibili zobusa emhlabeni. So manje usayidukisa izizwe uzoyidukisa kanjalo after 1000 years then mase kuphele eseyidukisile uzoyiqoqa ngizofunda lo ncwadi ke bazalwane bese sibona nesiphetho sakhe nabo bonke abadukiswa uSathane manje before 1000 years and after 1000 years bonke bazophoswa echibini nomlilo njengawo uSathane. So ke konke ukusebenza kaLucifer konke ukusebenza kaSathane okuhlubuka kwakhe kuzojeziswa kuzojudgwa bonke abalandeli bakhe kuchithwe yonke into yakhe bese yona iphose esihogweni. Ngizofunda lelo verse bazalwane egameni lenkosi ethu Jesu. Right, Isambulo chapter 20 from verse 7. Kuyakuthi lapho isiphelile iminyaka eyinkulungwane uSathane akhululwe ejele akulo. Verse 8. Uyakuphuma ayodukisa izizwe emagumbini omane omhlaba, that is south, north, east, west. uGogi noMagogi uyakuziqoqa ukuba zizokulwa. Uyiqoqela kuphi? eJerusalema. Ngoba 1000 years uJesu uzobebusa iheadquarter yakhe lapha eJerusalema. Nabangcwele thina esobe sihlwithiwe nabo bonke abavusiwe bahlwithwa kanye inkosi uJesu bahamba nenkosi uJesu. uJesu uzobuya nathi sonke sizobusa sihlale lapha eJerusalema. Uzobuya kuSathane mayise emva kokukhululwa kwakhe ejele.
azohlasela iJerusalem la sihleli khona nenkosi uJesu. Lalela ukuthi kuzokwenzakalani. Ziyakuba okay. Uyakuziqoqa ukuba ziyokulwa. Ziyakuba ngangezihlabathi zolwandle. Uyothi mayiqoqe izizwe zomhlaba after 1000 years. Into eyokwenzeka lapho baba baningi abantu abayolandela uSathane basayide naye. iBhayibheli likalekisa njengokuthi bayoba ngangezihlabathi zolwandle. Into eningi ngendlela emangasayo leyo. Bonke bazokwenzani ke? Verse 9, zase zikhuphukela phezulu kobubanzi bomhlaba, zazungeza inkambu labangcwele nomuzi othandekayo. Iyini inkambu yabangcwele? Yilabe ehleli khona eJerusalema, futhi umuzi ongcwele iJerusalema lapha kwaIsrael phesheya kwelwandle. Yila sobe sihleli khona abazalwane sesibuya ezulwini kade sihlwithiwe. After 7 years sihlwithiwe bese siyabuya nenkosi uJesu sobuso 1000 years. So emakuphela 1000 years uSathane uyavulelwa, kade sinokuthula emhlabeni for 1000 years because uJesu he is the king of peace. Kuyobe kubuswa ngokuthula. But ingekho ini ichoice kubantu. So ke ingekho ini inkululeko ukuyikhethela ngoba ayikho opponent kaJesu ngalesi sikhathi uSathane uvalelwe. So manje uzodedelwa ukuthi abantu baphinde bakhethe futhi bakhethiswe, njengoba ngishilo ukuthi isizazi ukuthi uNkulunkulu amiyeke uSathane ukuthi abantu bakhethe ngoba banento ethi nje wayisibuso ilenkosi yona yodwa. So uNkulunkulu ufuna ukubanelisa bayikhethele bona, njengalothisha abazalade ngilinganisa ngaye isibonelo iparable ukuthi ingane mayimhlambalaza ithi wena thisha ukwazi ukusolva lesibalo lesimina ngasisolva, uyamiyeka lothisha athi oza la ebhodini ahlale phansi uthisha. Yabona, but igcineni ahluleke umfundi emva lokuthisha athathe over sisolve isibalo. Sibe ukwazi bonke abantu ukuthi uthisha qualified ukwazi ukusolve isibalo. So ke abantu bayokwazi ukuthi uJesu okwazi ukubusa abantu ngeqiniso ngokuthula. After 1000 years uSathane evalele uzokhululwa futhi. Baqale phansi futhi abantu banikezwe inkululeko, bakhethe phakathi kaJesu noSathane. Izinkumbi zabantu engangehlabathi zolwandle ziyolandela uSathane isho uJesu. Bese beyuzungeza umuzi waseJerusalema bathi bafuna ukuchitha uJesu necabinet yakhe namakhosi abusa kunye nawo lawa yithina nombuso wakhe bafuna ukuchitha emhlabeni. Lalela ukuthi kuzonzakalani. Verse 9, zazi okay, all right. Kwase okay. Zase zikhuphukela phezulu kobubanzi bomhlaba, zazungeza inkambu labangcwele nomuzi othandekayo othandiweyo. Kwase kwehla umlilo uvela ezulwini, wazidla waziqeda izini zona izizwe. Yabona izinkumbi zabantu. Right. Right. Uverse 8 laphana uyakuphuma ayodukisa izizwe emagumbini omane omhlaba. Right. Kukhulunywa ngani ngapha ngezizwe? Kusho ukuthi bonke abantu emagumbini amane omhlaba, then uzobaqoqa uSathane kuhlasela iJerusalema. Bayoza bobe bengabaleki awukwazi ukubabala, you cannot count them because bangangezihlabathi zolwandle. Then uzobaqoqa kuSathane ke, then nesikhathi sebaqoqile bezungeza umuzi ongcwele nowabathandekayo lapha eJerusalema. Kwase kwehla umlilo uvela ezulwini, wazidla waziqeda, wazidla izinzona izizwe zonke lezi uSathane ayiqoqile. So ke kusho ukuthi uNkulunkulu wehlisa umlilo vele ezulwini, wayiqothula ngomlilo, wayishisa, wayibhubhisa. The moment ebashisa ngomlilo imphefumulo yabo iyahambe yakuphi? Ye-Hades. Then kwenzakalana emva kwalokho ke verse 10, uSathane owazidukisa waphonswa echibini lomlilo nesibabuli, lapho kukhona isilo nomprofeti wamanga. Kulapho beyakuhlushwa khona imini nobusuku kuze kube phakade naphakade. Then this is the fate of the devil, of Satan, the dragon, inyoka endala, umhlebi nomkhohlisi nomdukisi. Isona siphetho sakhe lesi sokubhujiswa kwakhe, sokuqedwa kwakhe. Umbuzo uthi ubuthi kungani uNkulunkulu emiyekile uSathane asihlupha sihlukumeze nje besihlukumeza nje emhlabeni? Sengiphendulile mawulalele le audio impendulo lapho. Manje ngigoqa ngokuthi egcineni kwakho konke uNkulunkulu akakhohliwe. Uzombamba uSathane amphonse echibini lomlilo, kanti before 1000 years
la uJesu ezomisa khona itheocracy, umbuso wakhe wokuthula emhlabeni. Then uzoboshwa uSathane for 1000 years ejele, yabona lapha kwalasha. But manje lana useyophonswa echibini lomlilo la isilo, the beast, antichrist kanye nomprofeti omanga false prophet laba babhalwa kwisambulo 13. Then baphoswa khona bephila labo ekufuneka Jesu kwi second coming ezomisa umbuso. Then uSathane uzophoswa kubo ke lapha nake. Then ke bese kuthi bonke mawufunda lencwadi yesambulo wehla nayo, bonke abazobe bevusiwe bazovuswa bonke manje abantu lana abafileyo abakade belandela umqondo kaSathane selokhu aqala ukudukisa izizwe zomhlaba. Waqala ukudukisa abantu emhlabeni ebusweni bomhlaba nengilosi esaduka kunye naye. Then uma uqhubeka ufunda lapho ke lapha nesambulo chapter 20 uverse 14, uma ukufa neHades kwaphonswa echibini lomlilo la uSathane ephoswe khona neantichrist no false prophet, umprofeti wamanga. Ukufa neHades kwaphonswa echibini lomlilo, lokhu kungukufa kwesibili, ichibi lomlilo. Verse 15, uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila waphonswa echibini lomlilo elingukufa kwesibili. Bonke abantu, zonke ingilosi, bonke abalandeli bakaSathane, yonke corruption, isiphetho sabo yini ichibi lomlilo. Ilana kuJesu angafisi ukuthi abantwana bakhe baphelele khona, kodwa abaningi ngenxa ukuthi bakhethe indlela yalelizwe yokuphumelela nokuphila nokuhlonishwa nokuduma nokwaziwa nokuhlala kahle, comfort yalelizwe, bakhethe yona noma sebesindisiwe. Ngokuyikhethela kwabo bazogcinela lana ngoba balandela izinto zikaLucifer. But nje manje mawulalela lenkulumo, uNkulunkulu uyakunxenxa ukuthi uphenduke kuleyo ndlela yabantu abaningi ebheke ebhujisweni. Thatha isinqumo sokuphenduka uyishiye, uthatha indlela encane ngomncingo enguJesu Kristu nesanga lakho elincane ewukudela konke kwalelizwe, ulandela uJesu yedwa. Usangayihlenga impilo yakho, isangasizakala impilo yakho, usangashintsha idestiny yakho, usanganqoma kahle ngokuthi ukhethe ukudela konke kwalelizwe, ulandela uJesu yena yedwa. So ke bazalwane, lokho bengithi ke angicacise njengamanje kule audio. Ngiyabonga kakhulu egameni lenkosi ethu Jesu. uSathane kuzoqedwa ngaye, yisi siphela isiphetho sakhe lesi. And kuthiwa lana bazalwane, mawufunda lana kuthiwa kulapho beya kuhlushwa khona imini nobusuku kuze kube phakade naphakade, kuze kube phakade naphakade, akasayokhishwa. Then ke emva kwalokho ke uNkulunkulu uyobeke sethatha over ke, sekuba mnandi emhlabeni, sekuba mnandi ebukhoneni bukaNkulunkulu, iphakade kuze kube phakade naphakade. Then ke iaudio elandelayo sizokhuluma ngalokho egameni lenkosi ethu Jesu. May God bless us. Amen. Bye.